Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke Funeze my brother's keeper. Before ngihlale kodabeni, cela ke mbukelo ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngiphethe indaba ezibhlungu, indaba ke ithinta my brother's keeper and ngiphethe ke futhi ke namathiza ayo yona ke my brother's keeper. Sesifikile ke isikhathi my brother's keeper njengoba ngangivezile ke mbukeli enyangeni ezedlule ukuthi ke my brother's keeper seyigoqa ke lapha ku season 2 iyaphela kuona kuMzansi Magic. Sinjalo ke impela ke mbukeli indaba ke lezi zibhlungu idlala ke kokugcina kulo ke leli week izophela ngawo ke lapha uLwesihlanu ngey17 April. Njengoba ke phela ke my brother's keeper izo replacewa ke lapha i-telenovela entsha igama layo iGenesis ezodlala ke lapha ngo7:30 Monday to Friday kuona kuMzansi Magic izoqala ngazo ke lapha i21 zika April. Sokumathikiza baveza ukuthi ke abafana bakoshabalala bazohlela ukuthi ke bekhiphe ufakazile lapha kuyikhampani and bazobeke sebembizela ke meeting yena kufakazile and bazobeke sebemtshela ukuthi ke akabadayisele ama-shares akhe. Babeke sebeveza ukuthi ke ufakazile uzobeke sehlela ukudila nabo abafana bakoshabalala one by one ngenxa ke yalento abayenze kuyena. Okunye ke mbukele baphinde bakuveza labaveza ukuthi ke ngoLwesihlanu ufakazile uzokwenza ke into engakholwakali and into ke ebhlungu kubona abafana bakwashabalala. And nomshengu naye isimo sakhe soba wesikakhulu uzohamba ke ufuna uMamchunu uzozeke ehambe eyolala ke lapha ethuneni lakhe yena kuMamchunu. Kunjalo ke mbukeli yizo ke lezade ngikupathele zona ezithinta ke my brother's keeper. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.